Ngiyazi nina ukuthi ngeke nize ningilahle. Ngiyazi ukuthi ningikhonze kabi. Futhi sengizwile ukuthi ikhona into evezwayo. Inkinga yami ukuthi angazi yini le evezwayo. Ngicela ningitshele bafethu. Nami ngizoyiveza. Noma ngabe yini le evezwayo ngoba la ngihamba khona kulokhu kuthiwa nje uyiveze. Kodwa manje angazi kuvezwani. Nami ngicela ukuveza bafethu. Lalela-ke. Uyazi ukuthi kunabantu abastrugglisha ngalento wena oyenza effortlessly futhi nje ongayinake wakuyinaka ngoba kuwena it just who you are. Mina ngikaze ngibe omunye umuntu and angikwazi ukuthi kunjani, naye akaze ebe yimi, asazani. I can only imagine mina ukuthi kunjani ukuba wena, ngoba mina ngiyafunda phansi, ngithi mina ngenza ama-chart reading. Lalela-ke lana, masifunda kuyakhulunywa la, kuthiwa kunabantu abastrugglishayo ngalento kuthiwa i-self worth, i-self confidence, i-self esteem. Hlezi nje kubona kunento ethi nje awanele, kodwa noma ngenzani kuhlezi kukhona into e-empty ethi nje kodwa it's not enough, we are not enough. Kushiwo njalo la phansi ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasho ukuthi ngenza noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli. Uyabona, uyayizwa-ke indaba, nami ngizwa kushiwo, nami angazi. Mina phela anginayo mina i-undefined G center, oh, I mean i-undefined ego or undefined heart e-chartini lami. Angazi ukuthi kunjani, kodwa kuyavela la ukuthi labantu abane undefined or open ego kuhlezi kubona ukuthi i-self esteem iyabashodela. Kuhlezi kukhona into ethi we are not worth it kubona, ngisho bengacomplete noma be-achieve i-achievement engakanani, kodwa hlezi kukhona into ethi kodwa you could have done better, yabo. Hlezi kukhona into ethi nje akwanele, you are not enough. Kushabelungu masifunda laphansi. Mina ngikwazi ke lokho ngoba anginakho. Nabo abanye abantu khona abanakho bona laba engikhuluma ngabo, mina engingenakho, engistrugglisha kukona nami, yabo, as per ishadi lami. Iqhubekeke lento ithi abagcini nje kuphela ngokuthi ebeba naleyo nto ethi nje akwanele, we are not enough, bafuna nokwenza ukuthile ngalokho. Akugcini nje ngokuthi they are undeserving or unworthy, bafuna nokwenza ukuthile ngalokho. Bese umbuzo uthi ke, yini le abafuna ukuyenza ngalokho labo bantu bawu 30% nje of the population? 30% of the population, hayi, bawu 70%. Hayibo, ngithini manje? Baningi kabi. Huh, yeah, bawu 70%, bawu 30% abanjengathi abangenayo lo nto leyo. Angifuni ukuthi inkinga ngoba kuyona inkinga. That the way they are is not a problem, nothing to be fixed. Kuphela nje ukuthi kumele ukuqonde lokho bese ulokhunjana ke, bese ukwazi ukuphilisana nakho ngendlela ethile le engizoyisho. U30, u70% ke, baningi, yabona, baningi abantu abazizwa be unworthy, uyabo. Hence sinabantu abangaka. Uthi ngiqhubeke nalokho khona le statement engizosisho soba relevant. Benzani ke ngalokho? Benza noma yini ezobooster iconfidence yabo, benza ama commitments azobenza ukuthi bezwa bebukeke njengabantu aba worth it. Yes. Into ezobooster i-self confidence yabo for a time being, because uma ezicommitha kwinto ethile uzozizwa engcono, ngoba lokho kumenza ukuthi azifeele better ukuthi uzicommithile, yabo. So ufuna ukucreate that sense of worthiness ngokuthi athathe certain promises, enze certain promises azomenza abuke njengomuntu othile. Futhi ufuna ukuyiprova ukuthi u worth it, ufuna ukuyiprova ukuthi cha, u worth it naye. So kusho ukuthi iyona into abayenzayo ke leyo, ukuthi benze njani? They want to prove their worthiness ngendlela eziningi ezihlukene, ukucompensate konke lokho. It's about ukwenza njani, ukucompensate for that thing, ngoba ilokhu ikhona, yabo, ilokhu ikhona. So uzothatha ama uzokwenza ama promises athile azomenza abukeke njengomuntu othile, yabo, ukucompensate le yanto. Uzophinda futhi afuna ukuyiprove ukuthi yena ngampela uworth it, ngoba le nto ikuyena ngendlela eningi ehlukene. So uyabona ukuthi uma ngabe sino 70% wabantu abanaleyo nto ewu undefined or open ego, sizohlezi sinabantu abenza izinto ukuziprova ukuthi they are worth it. Sizohlezi sinabantu, more especially kwi-material plane, material success, more especially on that vicinity or domain. So hlezi sinabantu abenza izinto ovela udideke nje ukuthi hayibo, Nkosi yami, ngoba sefuna ukukhombisa ukuthi nami ngicela, nami cela ningibone ukuthi ngikhona, ngikhona nami, nami ngifanelekile. Awuboni ngani ukuthi sizoba nabantu abaseyikweletini befuna ukuprove ukuthi now they can afford? Uyayizwa lonto? Now they can afford. Hawu, kunini ngibukeleka phansi? Akekho njalo umuntu ombukela phansi. Kunini kunje? Akekho njalo, lento ikuyena. Akekho umuntu ombukela phansi, akekho umuntu othi akadeserve. Lento ikuye nje, hayi hayi ukuthi kuthini, ikuyena nje, yabo. Yena into ayenzayo, uthatha i-definition yabanye, ngoba khona abantu phela abane defined ego njengathi, ayithathe yena abe sezizwa emncane, abe uCinderella, ibingazile kuyena into, kodwa yena ayithathe ayi-internalize, yabo, azizwe emncane. Uma e around abantu abane defined ego, engayithatha ayi-amplify, ayi-distort, uthola ukuthi use too confident, use too confident, yabo. And meng engabhekile, kumele ukuthi abe nama boundaries. So ama boundaries athini? Athi ungavumeli laba abane defined ego ukuthi bakutshele ukuthi yini yini emele uyenze ukuze ube worth, kube ukuthi nawe worth it. Lento yokuthi you must have this and that, you must achieve this and that, wena une undefined ego yazi, no, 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 you don't have to prove anything to anyone, we are just worth it. Yilokho kumele ukuthi ukwazi, yabo. Don't listen to that not self mind ethi wena, no, you are undeserving. Yeah, izwa lonto. So don't do things trying to prove yourself ukuthi now you are able to. You are not in competition with anyone, you are not in competition with anyone. Don't try to prove yourself. Lento ikuwe wena, musu kuyi-entertainer, yazi ukuthi how to live with it, yabo. Place boundaries, kwazi ukubona. Ngithi wena vele usensitive to people who are confident, sensitive to people who are bangakuthreatenishi ke labo bantu, bangawenza uzizwe threatened by their confidence and achievements. Ungakwenzi ukuthi uzizwe, cha, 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 ngiyakwelapha ke. Kuthiwa kunabantu abanjalo ke, wey'ngane zakwethu.